Uphumelo balo uKhuzani Mpukampungose wabhekana ngqo nensizwa yakaNongoma okuwuphakela umthakathi emkhuza ngezinto azenzayo la asuke efaka khona unyawo la emculweni kaMaskandi. UKhuzani-ke ukhuza uphakela umthakathi ukuthi akayeke lento ayenzayo yokukhuluma kabi ngabaculi okanye ukubonisa abaculi ebakhulumele izinto okungezona ethi abaculi bayalalwa eGoli eSandton ephinde futhi efune ukulawula uMaskandi. UKhuzani-ke uveze lezi ndaba ngesikhathi ekhuluma lapha ekhasini lakhe, kodwa-ke ngale ukukhuluma kakhulu uthi ngikuphi nazi nje inkulumo yakhe, kanti-ke ungakhohlwa ukusubscribe. Asiyekeni ingane zakwethu, ayikho right, ngicela siyekeni futhi siyeke ngamalengiso. Bese ngiza kubizo wami lapha uNkosikhona Ndabandaba. Qhawe anganoma ukhona la ngithe wobuka lo live. Maye ngekho ngicela bemtshele asondele. Mhlawumbe akaze bekutshela abantu abaningi bayenqena noma mhlawumbe bayisaba noma mhlawumbe bayakutshela awubalaleli. Ngumuntu odalwe ngenhlonipho. Ngumuntu odalwe ngenhlonipho ngempela futhi kakhulu. Ngiyamhlonipha omunye umuntu, ngiyamazisa futhi omunye umuntu. Kodwa ngiyakwesaba ukuphoxa. Mina selo ngafika emculweni akaze ngibe against nomuntu. Angixabani nabantu. Angithandi le nto, ngizama yonke indlela ukuthi ngixolise mangabe ukuthi mina ngirong. So ngiyacela Qhawe, angizwani, ngiyathanda ukubonisa umuntu. Ngabe lento ngeke ngazama ukuxhumana nawe ngakuthumelela nane VN akaze ungiphendule. Ngangichazela yonke into iVN cathi yawu 11 minutes ngikuchazela yonke into. Ngikubonisa ngayo yonke indlela. Ngiyingane ngiyingaka. Kuronga khona lokho ukuthi ngicine sengibone ikhala engakwazi ukubonisa ngazo umuntu omdala. Ngiyakuhlonipha. Angizwani mina nento engamhloniphi umuntu omdala. Ngiyazazi ingqele zami, ngiyabaza abane wethu. Kodwa angifuni kufikela esigabeni khona esengifuna ukuzibona sengazi ukuthi ngakhona indima engayidlala kuwena ekubonise. Ngiyazi ukuthi njoba ngikhuluma la mhlambe kuzongena ngapha kuphume ngapha ngoba mhlambe futhi vela unandaba. Kodwa mina ngikubonisa njengensizwa engayibona yangichaza ikakhulukazi ethanda isinto sakithi, ekhulisa izingane ezincane ngendlela eqondile ezokhula zazo umthetho. Ngoba abanye abafowethu banebhadi lokukhula bengekho ubhuti phambi kwabo abatshela umthetho wempilo. Umuntu afika agaxele eGoli ayiphose endaweni ewrong, agaxele eThekwini ayiphose endaweni ewrong ngenxa ukuthi abeka ababonisi bakhe. Kunzima ke vele ukuphila empilweni ungenawo umhlahlandlela uyaphambili noma ungenayo into ethi wena ubonisa ubani. So lento yenzayo inhle kakhulu, ngiyayincoma. Ngiyacela lento engizoyisho kuwena isicelo futhi ngiyaphinde ngiyikhulume. Ngiyagcina namhlanje noma ungaqhubeka usuyiqhubekela wena, kodwa mina eyami indima ngiyobe sengidlalile ekutheni ngikubonise. Akekho umuntu emhlabeni wazi yonke into. Futhi akekho umuntu oyispecialist yawo yonke into. Kwezenkolo uyaphawula, emsizweni uyaphawula, ezikoleni uyaphawula, umculo uyaphawula. Kusuke sokhonto wrong nenyanga ethi yona lapha yonke into kusuke kukhonto wrong lapho. Nomuntu owumakhi kumele umuntu owumakhi abe strong kuleyo nto sengakwakho kunye, kodwa khona okufuneka azazi ukuthi kodwa la yona into engaqala ngayo kwakhale ngiyazi kangcono. So ngiyafisa Qhawela kithi ukuthi ukuthola enhlizweni yakho ngenkulu inhlonipho. Ukuthola enhlizweni yakho ukuthi umsebenzi wethu lo womculo siphila ngawo umculo. Awekho amafame esisebenza kuwona, awekho ama-payslip esiwathola kuphela kwenyanga. Into esikwazi ukuthi sondle ngayo imndeni yethu nezingane zethu umculo. Uma Qhawela kithi usuka la usuka khona uza emculweni uzohlambalaza abaculi, uzothi abaculi bayalalwa. Ngizwa umzimba wami uhlasimulisa igazi because lento ithi sifaka isithombe sokuthi into eyiciko angabikho umuntu ozoyihlonipha eMzansi ngoba abaculi bayilento enithi bayiyona.
nithi babanjwa zigwili, babanjwa zigwili ngoba kusho ukuthi bengenamali. Ngamanye amazwi ukuhlekwa, bayahlekwa abaculi ukuthi abanamali kangako beze bedayise ngemizimba yabo ukuthola imali, yabo. So kuthunyelwa isithombe sithi into engumculi into engelutho, kuthiwa abaculi abangahlonishwa. Siyahlonishwa thina bafowethu la siqhamuka khona, abantu bahlonipha. Kunabantu abaze behambe phansi ngamadolo abembekhala inyembezi bethi ngangazi ukuthi ngiyokubona. Uma ngabe bezwa wena uzokhuluma ngeciko kanje, angazi obaba abadala emculweni bathule bethini bebuka ichilo ngoba ubunsizwa akukhona ukushaya abantu nobuqhwaga, unobuqhwaga akukhona ukushaya abantu. Umnsizwa ukwazi ukuhlanganisa isizwe, ukwazi ukubumba abantu, ukwazi ukukhanda into engeke ibe khona. Umnsizwa akulona ulimi olunehlabathi noma olungcolile. Ngiyafisa mina Qhawe with anganoma icontent uyadlala, uyidlalela mhlawumbe ufuna into ozokhuluma ngayo ku TikTok, but lento yabaculi ukuthi abaculi bedikade noma ubani umuntu ovule uTikTok account noma uvule Facebook account ahlele kubaculi, I think kumele hambe uye igcine lonto ngoba iyalulaza igama lomculo. Akekho umuntu ongajabulela ukuthi la asebenza khona kufika umuntu nje esabathi ukuthi uyapheka amanqina, umuntu ewathatha amanqina wahlaphaze phansi, athi uyapheka amanqina athatha amanqina wahlaphaze. Akekho umuntu ongajabulela lonto leyo. Isenze esibi esingalungile engathi mina kuyofuna ukuthi ukusibheke ngelinye ilanga ukuthi sihamba kanjani. Ngizwe inkulumo zakho ukhuluma ngami, uphawula ngami, ngabona ukuthi kusho ukuthi awungazi, mhlambe nje ungijoyine ngendlela. Cha Qhawe, lezi zinto obuyikhuluma lapha zi-wrong zonke nje. Akukho engathi mina ngiyakubalula ngoba umculo wami mina ngiqala ukushaya amamiliyoni mangisuka la ko-2020 ngiza ngala. La ngiqala khona ukushaya amamiliyoni, although bekusenama CD bengidayisa kakhulu mina, ngishaya ama gold disc, ngidayisa nje kakhulu. Ngagcina sengingasayinaki lento yama gold disc ngoba ngayibona ukuthi ikhona into off kuyona. Ngathi kunokube ngixeka, angivamisile ukugxeka into abanye abantu abayisebenzisayo ngoba lonto leyo usuke ususho ukuthi lo oyiqhakambisa ngalonto leyo yena kusho ukuthi uyiqhakambisa ngento engekho. So kufanele kubayeke abantu beqhakambise noma bekujabulele ukushayele ukuthola lezi zinto abayitholayo, wena uphike ngokuthi ayi uzohoxa ngoba usubona ukuthi kunenkinga ekhona. So umculo wami bade bawuthanda abantu, thema kusuka kwilokhuzana bedayisa kakhulu ama CD kakhulu ngendlela esimanga, kusadlalwa nje ngokudayisa